Siyabonga Baba, ekuseni sisondela kuwe uNkulunkulu, ngoba sinalo elinye ithemba, asinayo omunye uNkulunkulu. Baba, sike sazama konke okunye sahluleka. Baba wethu ongcwele, sesibuyela kuwe Nkosi Jesu, sibuyele kuwe ekuseni, sezilahla kuwe Nkosi Jesu, singabakho, saphuma enxebeni lakho ebudeni bendlela Nkosi Jesu, sike saphambuka Baba, kodwa ekuseni siziletha kuwe njengoba izwi lakho lishilo, lathi uma sizivuma izono zethu, wena uthembekile ukuba usihlanze kuzo zibe mhlophe njengeqhwa. Nazi iy'nhliziyo zethu ekuseni, nanku umoya wethu, nantu uqobo lwethu ekuseni, siziletha kuwe Nkulunkulu onamandla nonamandla ukushintsha isimo somuntu. Siza-ke kuwe Nkosi, asizi sodwa, siza nemithwalo esiyithwele Nkosi Jesu. Abanye bathwele ngey'nhliziyo, abanye bathwele emahlombe abo Nkosi Jesu, sekuphazamiseke nenyama yabo iyagula. Nkulunkulu onamandla, siletha uqobo lwethu kuwe, wena olidwala lethu, wena ongumpheme wethu, wena oyisiphephelo sethu. Ekuseni Nkulunkulu wethu ongcwele, siyakhuleka Baba ukuthi bowungeke yini ngomusa wakho Nkosi Jesu owasibheka ngawo mawunikela indodana yakhe izelwe yodwa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Bongeke ke Nkosi wasenzela lowo musa. Naba abantu bakho Nkosi Jesu baney'dingo ezahlukahlukene. Mighty God, I pray in the wonderful name of Jesus ukuthi ekuseni Nkosi Jesu ubonelele iy'dingo zabo. Baba wethu onamandla onke, abanye sebephela ithemba, abanye Nkosi Jesu sebelahlekelwe nawo ukuzethemba. Nkulunkulu wethu onamandla, abanye baze babalekela nasey'dakamizweni bezama ukukhohlwa ubuhlungu abadlula kubo. Awu Nkosi, ngiyacela, I'm standing in the gap for lowa mama, lowa baba, nalowa bhuti, lowa sisi, nalowa gogo nomkhulu. Nkulunkulu wethu ongcwele, abanye sebephelelwe namandla omthandazo, abanye Nkosi Jesu in their minds sekudlale ifilimu ethi uNkulunkulu akekho. Awu Baba, bengeke ekuseni waziveza kwabakanye Nkosi Jesu ukukhulula impilo yalowa bhuti nalowa sisi. Baba wethu ongcwele, abanye badinga imisebenzi Nkosi, isizwe sakho sixakekile, abantu bakho bayadinga Nkosi Jesu. Mina ngazi wena kuphela oyimpendulo yezwe lonakele, oyimpendulo yakho konke, othe ezwini lakho, if we come together and pray, wena Nkosi uyakuza usezulwini uphendule Nkosi imithandazo yethu, wathi awujabhisi. Ngakho Nkosi ngiyakhuleka egameni likaJesu, ongezwele lowa muntu omusha Nkosi Jesu odinga umsebenzi. Ngiyacela Nkulunkulu, siyazi umnotho nezimo zezezimali Nkosi Jesu nengqalasizinda yaseNingizimu Afrika, ziningi izinkinga, kodwa Nkosi siyakwazi ukuthi wena uyakusikhulula kuzo zonke. Ngakho Nkosi ngiyacela, khulula lowa baba, umvulele iminyango. Abanye banamabhizinisi akuhambi kahle, kodwa Nkosi ekuseni ngiyakwethemba ukuthi Baba ngenxa yalo mthandazo uzovela Nkosi Jesu benzele umusa ozinkulungwane. Philisa Nkosi nalowo ogulayo oselahla ithemba. Baba, odokotela bamtshelile izifo ezinkulu, kodwa ekuseni Nkosi ngizoma ngoba ngazi igama lakho elinamandla elithi ngalo Nkosi Jesu kuyaguqa kuyakhothama konke. Sikhothamisa ikhensa egameni likaJesu, sikhothamisa i-HIV egameni likaJesu ekuloya mzimba naloya mzimba, sikhothamisa ushukela ne-BP, i-TB nezifo zonke ezinye ezingenamagama nezinamagama amakhulu, mazikhothame egameni likaJesu. Makaphile loya ngegama likaJesu, makaphile loya ngegama likaJesu. Abanye Nkosi bagula emoyeni yabo. Baba, siyakhuleka, umoya we-depression ongaka obamba abantu bakho, bakhulule egameni likaJesu. Uphendule Nkosi izicelo zabo, ubenzele umusa Nkosi Jesu. Siyakwazi wena usizwa njalo futhi uyabona, awozela wolali Nkosi Jesu. Bongeke ukuthi Nkosi kube nomusa. Have mercy Nkosi Jesu kulowa, have mercy Baba wethu ongcwele, bedinga Baba bengenalo ithemba. Uma kungenzi wena Moya. Akekho omunye esimethembayo nesimaziyo ongasikhulula. Baba, bonke abanye uNkulunkulu bayalala, kodwa wena Nkosi awulala wozeli. Sibheke-ke Nkosi ekuseni ngomusa, siyacela Moya Ongcwele, sibheke ngomusa. Khulekela Nkosi naleya nceku yakho nencekukazi yakho babeshumayela iy'ndaba zakho zombuso, Baba wethu onamandla enesidingo. Ngiyakhuleka Nkosi that you may take care of them, Baba wethu ongcwele, bangabi sehlazweni, bangabi Nkosi sezidingweni, kodwa wena ukhona, unguNkulunkulu wabo. Ngiyazi Nkosi kunama-seasons empilweni esidluliswa kuwe sonke, kodwa Nkosi ngiyakhuleka ubapha amandla ukuthi bangapheli ithemba, Nkosi Jesu, baqhubeke benze umsebenzi wakho ngoba wena ubabizile. Father, I trust you this morning for your mercies that are new every morning, ukuthi Nkosi umusa wakho uhambela lowa nalowa nalowa, in the name of Jesus. Baba wethu ongcwele, ukhulula lowa nalowo nesidingo, uyamphumelelisa. Abanye Nkosi abatholanga iy'khala ema-university, Baba ubenzela umusa. Abanye Nkosi badinga imisebenzi, ubenzela umusa. Abanye baya kuma-interviews. Father God, I pray umusa wakho nokukhanya kwakho kuhambe nabo, bazweleke Nkosi abantu bakho kukho konke. Abanye abanakho ukuthula emindenini yabo, sikhuluma ukuthula egameni likaJesu. Abanye bahlushwa abantwana babo, Nkosi Jesu bapha ubuhlakani, ukhulule uNkulunkulu abantwana babo ekubhujisweni, nqaba nabo ngegama likaJesu. Abanye bakuma-drugs, ngegama likaJesu. We thank you, Father, this morning. We thank you, Nkosi Jesu, for your mercies, ukuthi Baba lolu suku liyakhanya, luhle, lubuyisa ithemba Nkosi. Izinto ziyenzeka kulo ngoba Nkosi sesibikile kuwe. Thatha udumo nezibongo zonke zikufanele ngoba wena unguNkulunkulu. In Jesus